Uyaqothoza uqwana imbalabala umswenko ngathi uthingo lenkosazana umkabayi kaJama kulokhu kuvuleka amafu phezulu emkhathini kukhala inkanyezi bisithekile kimi ithanda balithanda iqiniso ngakho konke okwenzayo kwenzisisa ukuze make kuzonda ngizondela into ekhona ngoba emphakathini esiphila kuyo uphenduka inhlekisa nje mawuthi uzama ukuphila iphupho lakho sesibonga lona igolide kwandonga ziyaduma buka manje sesiqale sincibilike ngaphambi kokuthi siconse sesinokusonka ngesipeletu uma sithanda sesikhuphula imendlela usiko siliphathiswa kwesikhathi zamantungwa abangani bamanga ngeke ubaqede ingakho ngithi molo mhlobo wami phinde ubhale futhi cofi ngabe sengiyabhala oh yeah oh Uyalibona lo thando oletha imonde limnyama abanamehlo bayakholwa phela babona silikhanda awupheke manje alibhaje ndawo lisithatha lisibeke ngiyakhumbula kodwa lamandawo cishe kwaphela isineke ongaze ngathi yosandwa sami uzungisize unga osandwa sami uzungisize unga oh bambo lami uzungisize unga oh bambo lami uzungisize unga Liyasula wesandwa sami ngobi khanda liyasula wesandwa sami wesandwa sami ubangibheka mangibuya wesandwa sami ubangibheka mangibuya Emangbuya emakaya emangbuya emakaya emangbuya emakaya emangbuya emakaya wesandwa sami ubangibheka mangibuya oh yeah we muntu zawami ubangibheka mangibuya yeah, emangbuya emakaya, yeah, emakaya, oh yeah, mangbuya emakaya, oh emakaya, awungithi wesandwa sami, oh ubangibheka mangbuya mina, awungithi wesandwa sami, oh yeah, ubangibheka mangbuya emangbuya emakaya oh yeah mangbuya emakaya Sesivumulana phakathi kaNkulunkulu ngaphambi kwabafakazi size sihlukanise ububi Mina busisi wentombela ngiyakuthabatha wena Khululeko Khatebe ukuba ube umyeni wami ohlangene nami ngokomshado futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu naphambi kofakazi ukuba ngikuthande ngithembeke ngibe umngakho okholekileyo ngikuphathe kahle
ngikuphathe kahle, ngikondle, ngikondle, ngikuthokozise ngithokozise ngomthetho ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu, size sihlukanise ukufa. Mungu wakho ongayithanga ongayithokoza indoda yakhe. You're the one I love. Every second that I look at you, you're perfect to me. Every little moment that I spend with you is so amazing. You're my weakness. Don't you ever go, I will always want you. I'll go to war, I would always love you right. Every day and night, call me and I'll hold you. Despite the past, I will always treat you right. You're perfect to me. Let me love you now. Let me hold you down. I've been sitting wondering if I can make you mine. I can love you right. Baby, you're my everything. Let me love you now. Let me hold you down. I've been sitting wondering if I can make you mine. I can love you right. Ngizothanda ukuqala ngokubonga umndeni wami ngokumsapota nokunikeza ithuba lokuthi ngize ngifikelela ngikhona namhlanje. Ngaphandle kwawo angiboni ukuthi bengizofikelela kule thuba namhlanje. So njengoba ngibe lana I'm made out of 3 families. Family kaUbhongani, family kaMlangeni, family kaMakhulu. So ngithanda ukubonga lolu 2 families, including family yami esingadoptile, family kaNtombela. Ngiyabonga nokungamukela kule mndeni, ingenze ngifile welcome ngoba mangilana ngifila ngathi ngisekhaya. Angifili ukuthi no ngi-outside. So ngizosanda ukubonga nangaloko. I'd like to also to thank friends nabo bonke abantu abasacrifice isikhathi sabo ukuthi babe nathi namhlanje. Ngiyabonga kakhulu, it means a lot to me for ukuthi ngishiye zonke izinto zenu ukuthi nibe nathi namhlanje. I really appreciate it from the bottom of my heart. Anginawo amazwi amaningi but ngiyabonga. Esiye saba kuwo kodwa sisamile noBhungane ngoba umshado noma nisese-relationship kuba khona la ekungekho lula khona, kodwa ngokubambana nangokukhuleka siyambonga uNkulunkulu ukuthi sila. Ngithanda ukubonga ne-support ye-family yakaNtombela, umndeni wami engibuya kuwo. Ngiqale ngomama nobaba, ngiyabonga kakhulu ukuthi ningifundisa umthetho. Ngiyabonga kakhulu nokuthi nibe nami kuze kube la. Abantwana basekhaya bontase, ngiyabonga kakhulu. Thanda ukubonga umndeni wakaNabulele nawo bangisupportile. Thanda ukubonga umndeni wakaMngomezulu, ngiyabonga kakhulu. Thanda nokubonga umndeni wakaMkhulu, umndeni wakaBheka, ngiyabonga kakhulu. Thanda ukubonga family, ama-friends, ama-colleagues abazipha isikhathi sabo ukuthi beze bazoba la nathi bajabule nathi. Ngithi manibuyele emuva nalaba ababuya kude ngathi inkosi ngaba nani nihambe kahle. Ngicela ukuthi sijabuleni kube nimnandi namhlanje ngoba lelanga ukuthi sijabule.